Lawa ngamanqampunqampu sidliwe nayingcangi isikhathi ngoba silambe ngokungafani nalo ugqoko sizwe sikaMthaniya yebo kwabakhethiweyo nabasikhethileyo ngilapha ngisho nabakhatheleyo ngizobalapha kulelizwe ngelizwi likalizwi ngizobalapha ngempela ngoba lokhu ngukudla komphefumulo iza ngokuqonda ngomqondo soze baqonda ngezenzo bayokuhalalisela ngezinhliziyo ezinemidlinzo baze bamamatheke kuvele lomhlathi bebebazi kahle bakubophela wenyathi amanqina nabanye la ngaphandle uzobaqaphele bakhazimula kuhle kwenhlwathi bekudoba sanhlanzi khumbula mntanami zonke iziziba zinezigameko zakhona lalela mina sengimdala ngokwami ngokomhlaba sengiqedile ngitshalile futhi ngivunile buka ngamehlo engqondo ngibonile ngezehlo ngafunda nasekhaya ngafundiseka yizwa angilwi nayo kodwa nje bengithi nje njengomzali uyababona nawo ntanga nabanye la ngaphandle bancika ngamakhona ngakho ngivumele ngisike kwelijaha ngoba nina nikhula nifisa ukuphila lezi impilo enizibona komabona kude ngobude bendlela nokuphazima kweso bese ziyaphuphuma ngakho-ke khula ngiyacela ngithe lokhu ngukudla komphefumulo iza ngokuqonda ngomqondo soze baqonda ngezenzo bayokuhalalisela ngezinhliziyo ezinemidlinzo baze bamamatheke kuvelele umhlathi bebe bazi kahle bakubophela kwenyatha amanqina nabanye la ngaphandle uzubaqaphele bakhazimula kuhle kwenhlwathi bekudoba sanhlanzi khumbula mntanami zonke iziziba zinezigameko zakhona lalela uzungasijwayeza impilo yokucela uma ufuna ukuceba ngikucebisa ngomqondo jula ngithe thobeka khuleka ngokuzikhandla sebenza kanzima uzungaxabanisi imfundo nemfundiso ngoba bangamawele azalwa ngonhlonipho futhi bayindlela yakwampumelelo njengomdali kabananjabhiso kodwa ke konke kukuwe ngoba thina sibadala sithe sikhuleka sithi mawufika umbuso wakho baba bona bathi sithe kwavukelana imibuso kwabambuso ngombuso wakho kwamanje kubhekene nangeziqu zamehlo ngezehlo siphethwe nayintando yeningi ngisho emakhaya esiphila kuwo kunzima sengikhulekela ninake bazukulu ningathwali ezami izono ngoba kuyesinda kuyehlela kwamhlaba buka iguhlisana ihlomile lawa ngamanqampunqampu sengimdala nesikhathi sesingiphelele ngithe uzubaqaphele bakhazimula kuhle kwenhlwathi bekudoba sanhlanzi khumbula mntanami zonke iziziba zinezigameko zakhona ngithe imbongi intshaka nekhethelo.